Ukhuvethe Zulu Comedy siyakhala siyahleka episode number 7. Cha khuleka umfana lesikhuluma ngaye sengazi ngisho igama lakhe kahle kahle. Hayibo sasinegama lakhe. Igama lakhe wena ukubona sekhuluma ngaye. Fifi fifi. Ngifisa ukubhala incwadi ngawe, incwadi ekhuluma ngawe. Cabanga ukuthi kuyashibaza la wenza khona noma yini. Usesangomeni la uzohlala la phansi. Mine. Akaveli la, futhi avele la. Nangu ngomngoma uyavela. Usala kanjani yena? Turn around, turn around, my darling. I want to see, I want to see your face. We Shibase. Shibaso. Hayi bo usalele yini webaba wey'ngane zami. Vuka bo ngafa inkumbulo. Nkosikazi. Hey. Uyaphila kodwa sanithazi yami yamali. Hey nyawo hey. Azomuhle ngisho uvuke ekulaleni yazi indaba yakho. Hawu kodwa baba kantombazane kodwa. Kodwa ungayibuza kanjani impilo? Ungibona nje ngijabule kanje. Eh. Hey baba ngiyasibonga isangoma sabhuti PS. Siyaqeqebula. Siyaba nayo le nto le. Samvezo ka. Ngiyachazela. Mfazi ngihlale. Buka siyajuluka manje. Kodwa munye munye wamadoda hey mina mama kodwa hey ngihlukene kabili angazi noma Ngijabule noma ngi Hayi baba kanti jabula impela nje. Phela isiphelile manje ingcindezi yabafazi ababili. Ngoba phela bose silala silale ngisho embhedeni. Hey buka nje baba nalo qhaqhavane lakho selilala phansi. Hewu. Hey dlula wena habe. Hey kodwa mantombazane ngiyakuzwa. Eh kodwa manje mama hawu ngizoba nenkinga. La madoda le ndawo wena kade engazi ngihlezi ngiwachomela ukuthi nginabafazi ababili. Asazongiphendula inhlekisa kodwa mama sawuwedwa mama. Hayi baba khohlwa yilabo. Ukuthi indaba yokuthi unabafazi ababili. Mina vele ngabafazi ababili vele baba ngingedwa. Usho nje. Nawe uyayibonela nje. Ayi ukhona yini? Iyona baba. Hayi ndaba baba locilo. Hayi le le nto ubona ibambe nangesandla esisodwa. Baba. Ayi ngakhetha la wena. Cishe ngakhohlwa baba. Ngisakhumbula nje uZandile njengoba eza namhlanje. Bengingajabula baba eh ukuthi sihambe siyothenga nje inyama sose kwesibungazi nje kusula umfazi oyedwa. Hayi lo mchilo walomfazana wakho. Sibungaze. Eh? Lungile mama ngiyakuzwa. Sokwenza njalo. Eyi kube ngangazi. Ithi indaba yami yaphela indaba yami yaphela indaba yami. Sawubona mfazi mfowethu, ukudlala. Thina sobabili siyayifanela nje. Ngisho ungahlina, ngisho ungenza noma yini, singasiganiwe sobabili. Yabona wena, ungalingi usifanise nami. Yabona uShibasi uzogcina la kimi. Wena kubani umuntu ongagana wena ushi. We abakutsheli ngithole intombi enhle kabi engaphezu kwakho nje futhi. Hayi wena, awuyiboni edlalayo. Shembadla. Ukhona umuntu omuhle ongathanda wena. Ushi. Nginike isikhathi sangesonto uzobe sengiqomile. Ubani igama lakhe? Owakho phela lo muntu onebhadi kanje. Fundela wena yonke into. Hayi, angikutshele ngikutshele lokho. Wemphuphe. Awumazi ngisho igama lakhe. Ngisewudala ngiphinde ngihlale naye futhi aha. Uyazi? We, lento engandoda le. Sala kanje la ekhaya. Hamba nawe uthi umuntu ongamazi. Ngithi indaba yami yaphela, oh indaba yami yaphela. Indaba yami yaphela, indaba yami, indaba yami. Mina wonke. Yena uwe manje. Hey ngiyasibonga baba kantombazane lesangoma. Ewu ngize ngihlale kulesihlalo. Ewu. Muwe lo. Ungayifanela kanje. Eh. Hello Zandile njani kodwa ekhaya? Bayaphila kodwa bonke. Oh, ususeduzane kodwa wena. Hawu uza nomama. Hayi kulungile kosani. Bayo. Yini manje mama wasasujabula kangaka? Hayi baba kuza umama noZandile. Bayasivakashela nje khona njengamanje nje. Oh, Usibari we ngimgcineni yini sengingamdlula ngisho endleleni. Phela usabhunguka lento engingayazi. Lamthatha i-Eastern Cape. Uyabona ke baba uzombona manje na. Hawu. Hayi kulungile mama beze sibabona konke. Hayi ake sibafunele inyama baba. Uyababona labo sisengihamba nabo bayazithanda izinto yebo Emhlabeni mawenza izinto ezinhle abayibonge emhlabeni sibonga le ezulwini abantu mawenze izinto ezinhle emhlabeni. Mshana, mshana, mshana. Nansi indaba bo. Ngabe nisalele ilanga loze lingene. Sawubona baba ngingakusiza. Umhlola yini? Makoti, wakhuluma ngathi ubona umuntu ongamazi nje. Kwenze njani? Cha, uthi basingakulindele. Bungangilindele ini? Mina emzini kamshana ngifika noma ngabe isikhathi sini. Yebo, ngingakusiza ngani ke? Ngiyakuvinywa yini? Ngingakusiza ngani? Ngivulele wena ngene, ngize kumshana. Nathi yakunginonela bo. Hayi, ngena. Kodwa bekho bena lempangelo yakhe. Umuntu akabonge, akabonge ngempela umuntu uma umsizile kuleli zwe, ubonga ngomsizi. Hawu baba kantombazane ngifuna ukuthi nje masifika nje endlini ngilanda umsakazo kwesibhakaze nje ingoma. Phela khona ngizojabula phela sengiyingede endodeni. Uwedwa mama. Yebo. Akodwa mama ngeke ihabele ngakho. Umsakazo pho uzoba ngumsindo ubizo umakhelwane incane phela inyama esitheni. Omakhelwane bani kodwa baba wahlala ukhala ngomakhelwane nomsindo. Baba phela khona phela emakhaya ngakini kwagqathaza la isendaweni yesilungu lana. Ngeke bezofan fake la. Ofan veki bani? Sasimaphi ke oh indaba zofan veki ongiyeke. Mina ngiyobhiqa ingoma manje ngijabule ukuthi ngingedwa. Hawu, lungile mama. Round, turn around, I want to see. Kodwa shinazi. Njengoba nje kodwa Nkosi yami. Noma sebethini ngawo noma sebekhuluma kubi isithando sami kodwa ngithi ulithemba lami dabuka. Ngifika lapha ngibambe ngizandla zami lezi. Hayi mani. Kani ngikuthanda ngalo slap. Angifuni, angifuni. Pho wathanda amabhloki balona. Angifuni, angifuni. Jabula nami ke manje. Angifuni. Mshana, yini le ngizwa ukuthi uMamsoma akasayena unkosikazi wakho? Usazongibikelela kodwa malume. Ngibingelela ini? Ngavele ngabona ungabikho kwami kuloya mshado ukuthi kuzokonakala izinto ey'ningi. Ungatshela umfazi ukuthi umshado wesintu akawufuni, nawe uvume. Awu phela malume ukuthi idlozi lizomamukela sangane njena nje. Hey! Manje uyashiba sicabanga ukuthatha omunye umfazi inhlabane. Shiba sesiyeke isithembu, isithembu sikuhlulile. Usale nami. Imini intokazi yakamngoma ephethe lo muzi. Ngivunyelwe nje nayidlozi uqobo. Ngiyaswela ngawe themba lami mina nginendaba nabantu ngiyaswela ngawe Ungabanaka bakhuluma amanga ngiye Ngiyakuthanda mntanomuntu. Chayile moto mntana, chayile moto mntana, chayile moto mntana, chayile moto we mama. Habe, sekwenziwa amadili mntanami emzini wakho ngingatshelwa. Kukhona nalo gadla futhi wegadla. Umthetho wakho kalikhona nawe la kanti ungabe umsemzini wakho. We, wena ufunani ke la? Yazi kwale yazi kwale nyama ekuseka nje. Hayi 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 hayi. Awusanibonani mama. Hawu, uzandile sakhula kanjena. Kodwa mina wena sibari masumte kanje into ezothiwani? Angizwa Shibasi. Cha mama, ngincome impahla azigqokile, angincomi yena. Hawu mama, ngincome impahla ukuthi Wemkhwenyana, umthetho wakho uyobe lokhu wancomana nodadewabo womkakho uthi wena le khanda lakho ubhadlile kahle. Awubhadlile wena. Ayini kaloku engani uyatsho nje ukuba uncome ezimpahleni ezinxibileyo. Akancomi mna. Akufanelanga. Kanti kunani mayincoma umakotshana? Uzongithulela-ke wena. Uzongithulela-ke wena. Ngoba vele ayikho nje into oyizele la phakathi kwaleli khaya. Uzele inyama nje qha. Habe, kuziqondanele. Kahle kahle kwenzakalani vele la? Wemkhwenyana, uphi wena lo mnyovwananyana wakho? Hey! Hayi we ma. Lo sisomqasha nezosebenza la ekhaya. Amsekho phela lo sahamba saye sangomeni sabhuti PS. Kwathiwa nje hawu akayena unkosikazi wale ekhaya, akaveli ngisho emadlozini. Ini? Hey! Yo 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 yo. Uyakhumbula kodwa mntanami into engayisho kuwena. Mhla ngithi kuwena, yabona le ndoda nje awuyibangi namuntu. Kunjani ke namhlanje? Hey! Yey we ma, ngangingazi. Buka nje kumanje lo mhluthuka kaShibasi usulala phansi. Sesilala sikhululeke ngisho embhedeni. Wezandile, awuthatha nazi ikhoma mntanami uhambe uyoyibeka. Ke sibuye nje sikhululekele, sidlele nenyama. Ingazi iqede ugadla umkhosi. Umthetho wakho uzele mina wena la. Esuka. Noma bengathini, noma bengazona, kodwa thina sizohlukanisa ukufa. Awukazi umsindo wena. Awu. Ayisuka. Hawu malume. Ufike nini malume? Hey malume ukholo. Ngithola intombi enhle kanjani? Hayi ngiyakutshela, wamalume la ntombi. Yinhle kakhulu. Wena nentombi. Mina nentombi. Mshana, ngempela yakwababa leyo ntokazi. Hey malume, izokuntshela igama layo malume. Hey bhuti, awuyazi nokuthi yakabani isibongo. Ngabe uyophinde uyibone phi leyo ntombi? Yo guys. Uma msomqhumbile kwelacala akhanithethisi kwamna. Andiyazi ithini into yakhe. Hayibo. Hayibo. Hayibo thelana amanzi umthuqasi wenkosi nje. Thini ufuna ntoni lona apha? Sibari ufuna ntoni kanjani? Mtheleni amanzi, mtheleni amanzi. Andimazi, andimazi. Izaphi ingane yabantu? Ekhanda mkhwenyana. Ekhanda mkhwenyana. Njengoba ngishiwa ngabantu engibathandayo, njengoba ngitshela izihlobo zami, ngiyoba yini inkosi emhlabeni. Yini mhlola bo? Yini mshana usungena ngokuvete yini? Hayi malume. Uyena lo. Ngizomenza umakoti. Umntanami, uyena lona. Kanti uthi ubona intombi ubona udadewethu. Ini mfo ucabanga ukuthi ungagana umuntu olamana nomfazi wamkhohla ngeze ukubone lokho. Hawu. Ngithixela Mhlola bo. Kanti sisibali sabesi. Hawu, stepping uyaphi? Hawu ngeke mama ukwazi ukungishisa ngoba sidlala. Hawu ngeke ngeke ngeke. Hawu mama buya. We Shibaso. Uyaphi? Muyeka hambe lo cilo lona kahambe. Hawu ngeke stepping nabantu. Ngikhona mina uyindawo Shibase hamba wena cilo. Stepping nabuya. Maye. Sezweni ungangishiya Nyew kanjani? nyew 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 hamba. Hawu. Emhlola bo. Ungabanaka bakhuluma amanga, ngiyakuthanda mntanomuntu.